Umncengo nje lokho ukuthi uyancengwa wena ukuba uzokwenza ngendlela ofuna ngakhona. Haleluya. Kodwa lokho kwasiza ukuthi siphile impilo engcwele. Noma sebengasekho eduze kwethu abefundisi, noma sebengasekho ogogo umncube, kodwa la engangifunda khona eDanhouse uJesu ngamveza ngingasekho enquthu, sengiyohlala ke manje boarding school. Haleluya. Kwafika ukuthi ngimveze uJesu ekwazi ukugcina umuntu omusha. Haleluya. Futhi ahlukane nesono. Ungahaleli lutho, yazi uJesu ayibamba inyama yakho. Ungasekho phakathi kwabazalwane labo ukuthi hayi bazongibona la eFosto. Haleluya. Kodwa ngaphila umngcwele ngisesikoleni ngaze ngaqeda uJesu lokho eyibambile nje impilo yami. Ngahlala futhi isikhathi eside ngimusha, beshada ngapha. Haleluya. Abaningi ngabakhipha azathi umfundisi wemvelasi kusahamba kahle intombazane yami ngithi baba ngiyakuhlupha yini khona ngihlupha khona ngoba ebona ukuthi abancane bayashada ngapha kuyahlaleka noma kuthi umshado awukho kodwa nje ngoba unoJesu. Haleluya. Wangisiza uJesu ukuthi ngingathandi nezinto, nganeliswa yilokho enginakho. Haleluya. Ngahlala sengiqeda ugrade 12 umsebenzi udololo, ngahlala ngamkhonza uJesu lapha endaweni yakithi ekhaya kithi lapha kwaMthembu kuseduze nomgwaqo, ngokuthi ivangeli ngangilivezile. Ngikhumbula usisi uSidudla lo oshile emhlabeni efika lapha enquthu ethi yazi ngifuna la ukukhonza khona, kwathiwa usho le ntombazane yakwaMthembu la ukukhonza khona woza sizokuthatha sikuse khona endlini ezibomvu. Esengishola ukuthi uJesu bantu abasha la isikhona siyamveza. Haleluya. Haleluya abantu abasha. Singabi namahloni ngalomusa. Senzela umusa masingabantu abasha ngoba siphunyuke ezintweni eziningi. Ngaphunyuka ke bazalwana ukuthi ngingakwazi ukutholela abantwana ekhaya ngenxa kaJesu engisizile. Kwakhona ukuthula ekhaya kwaMthembu, bekhona obhuti bami kodwa kwakhona ukuthula kwaze kwafinyelela la ukuthi ngiyoshada khona. Haleluya. Lokhu kungekho ngisho ebandleni ukuthi ngixabanise lo nalona lo. Haleluya. Ngenxa kaJesu sengisho ukuthi abantu abasha ekhaya masesindisiwe uJesu uyakwazi ukuthi akuvula amehlo ukwazi ukubona ukuthi la uhleli khona kungcolile. Uyakwazi ukuthi umama mayekuthuma umlomo usawuphukule. Haleluya. Ngenxa kaJesu ngoba inkani yayikhona nakini ukuthi hayi umkhulu sengibize njalo, kodwa kwafika uJesu kwakhona umehluko. Kwabonakala ukuthi sekunentombazane ekholwayo la egcekeni. Haleluya. Kwaklina endlini, ngalala ngigeza amabhodo, ngalala ngingeze konke. Haleluya. Ngoba abazali bethu bayavuka phela ngo4 sebevukile bona. Haleluya. Kodwa ukuthi ngimkhazimulisa uJesu wami ngangilala ngigeza izitsha ngageza amabhodo kube clean. Haleluya. Ngoba phela senginoJesu. Ngesikhathi mawungena Jesu kufanele mase unoJesu ukubonakala. Haleluya. Ngizokhuthaza nje abantu abasho ukuthi kuJesu kuyahlaleka. Noma ngabe umsebenzi awukawutholi kodwa nje mawunoJesu yonke into inesikhathi sayo. Esengisho ukuthi ngahlala mina ekhaya nabazali baze bangathi bayacomplain ukuthi hey usumdala kwashada omncane kunami. Ngahlala ngayikhonzela inkosi. Haleluya. Esengisho ukuthi bangcwele uma sesimtholile uJesu asibambisise inhlanhla lesinayo. Njengamanje makuthiwa nje ukufakazi kufanele gcwale labantu abasha bezobonga uJesu. Haleluya. Ingakho ngeke ngasuma ngomama Hadebe nala emameni ukungcwele ngiyaphila. Haleluya. Amen. Akekho ubaba Hadebe ule kodwa nje ngisele nabantwana uNkulunkulu ngibusisa abantwana ababili omshadweni. Kodwa ubungcwele endaweni enguyo ngiyabuphila. Haleluya. Ngoba nje nginalo Jesu wami ngasho ngathi nginoJesu kufuneka abantu babone ngihambisa okwakhe. Haleluya. Ngiyajabula ukuba khona inkonzweni yabantu abasha namhlanje. Sengithi nje ngikhuthaza ukuthi kuyahlaleka. Ngahlala ngashada ngino 31 years. Haleluya. Umama umfundisi wenu sasithi owele bafika bebancane befikela kithi hawu system uyabona lelo thando uma sithandana. Haleluya. Namhlanje sengithi umama umfundisi. Haleluya. Sengisho ukuthi abantu abasha kuyahlaleka kuJesu. Ubuphila ubungcwele uyamcela umoya ongcwele akusize la uhluleka khona. Inkosi yomusa ingusisi. Amen.